Nina bentule bande ngodonga kwele kuthi kanongoma nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebe Khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi ihlokwana zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Owezempilo uchitha eyokwentula imishanguzo. Inhloko yomuntu uNkulunkulu edlulisela indlu kanti abe-MK bashaye umduvo ngaphandle kwethala. Sanemukeleni nabesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal ugasele ngazelele bani kwesinye sesibhedlela kulesifundazwe ukuhlola kesimo ulandela ukusabalala kwembiko ethi kwentuleka imithi ezikhungweni zezempilo kusona lesi sifundazwe. Kasekho sibi isimo ezikhungweni zezempilo KwaZulu-Natal odabeni oluthinta ukushoda kwemithi. Lokhu kudalulwe ungqongqoshe walomnyango nalapho evumile ukuthi ke iningi lalezi ikhungo ikhona imithi engekho kepha ke lokhu akusho ukuthi umphakathi usungakhathazeka. Asilindi kuze kuphele ukuthi awukho umuthi all together. Sinama levels esazibekela wona thina ukuthi uma ngabe unemithi oyidingayo ephakathi ka100 no 90% kusho ukuthi ugreen kusho ukuthi awunayo inkinga. Uma ngabe usuku una 90 to 80% kusho ukuthi ukuemba sekufuna uqale order iPPSD noma order esibhedlela kuya ngokuthi uyiclinic noma ubani. Kuyenzeka ke ukuthi uthi na ufika esibhedlela udinga umuthi othize uthola ukuthi lowo muthi lo udingayo awukho ngenxa yezathu eziningi ezihlukene. Uma ngabe ungekho lowo muthi kuba khona into esibiza ngokuthi ama alternatives okusho ukuthi imithi eyenza umsebenzi ofanayo nalowo muthi udokotela noma unesi athe uthole siyayisikunikeze lokho ke so that ukwazi ukuthi uthole treatment. Longqoshe ugasele nkazelele bani esibhedlela iWentworth eThekwini ngemuva kokuphucuka kwezindaba zokushoda kwemithi esikhungweni zezempilo. Iningi likhala ngokubuya lilambatha emtholampilo litshelwa ke ukuthi imishanguzo ayikho. Usimelane Mgadi uthi ke uma lokhu kwenzeka kuphambene nomyalelo wabo. Siyavuma ke ukuthi akhona ama complaints abantu abathi uma befika esibhedlela bayajikiswa babuyiselwe emuva kuthiwa imithi ayikho. Sesitheke njengomnyango wezempilo uma ngabe kune call center esinayo sivumeleneke ukuthi leyo call center leyo iyona okuzofonelwa kuyona whether uyafona ngecingo lakho noma uthumela uWhatsApp usho ukuthi ngila esibhedlela ngise isibhedlela esithize igama lami ngubani kade ngizofuna umuthi kuthiwa awukho umuthi engifunayo lo. Uma ngabe iclinic ingesenayo imithi noma iphelelwe imithi kufuna ibhalele noma icele kwisibhedlela esisibiza ngokuthi Mother Hospital isibhedlela esifida leyo clinic ebese iyasho iclinic ukuthi cha sicela imithi ethize isiphelele bese isibhedlela sihambisa imithi lapha. Kuvele ukuthi ke lo mnyango unayo inkinga yemali njengoba ke kuwudaba oluke lwabhunga emhlanganweni wekomiti lezempilo eShamthetho kuphinde kwavela ukukhathazeka ngomkhuba wokwebiwa kwemithi ngabanye babasebenzi maqede ithengiswe emphakathini. Khona manjalo usihlalo we-Action SA KwaZulu-Natal uthi ke bafuna ke longqongqoshe asule esikhundleni. Siyiqembu le-Action SA KwaZulu-Natal sesicela ukuthi uNomagugu Simelane asule ngokuphazima kweso esikhundleni sakhe sokuba ungqongqoshe wezempilo esifundazweni. Lokhu kuvela emva kokuba ungqongqoshe ehlulekile ukuvikela abantu bakwaZulu-Natal waqhubeka waqamba amanga emphakathini ukuthi azikho izibhedlela namakliniki imtholampilo la ukushoda khona imithi. Eyintabeni ze1KZN TV kubi kuNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Uhlangazeleka izinyembe zenjabulo kwesifazane echaza ngosiza bephila ngaphansi kwalendlini bingekho esimene esikahle. Umama kuthanda Mbhele uthi ubeselahleka ithemba lokuthi uyoba nayo kwindawo yokufihla ikhanda ehloniphekile njengoba ashonelwa ngabantwana bakhe sehlale yedwa ke eziphilisa ngokubamba amatoho. Mbhele usho lokhu ngesikhathi ke kuvula umuzi wakhe wakhelo ke uNdunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli eFrere eMtshezi. Usulwe izinyembezi umama obehlala endlini engekho esimweni esikahle wakhelwa entsha kanokusho uThandi Mbhele uthi bephila kanzima ebikelwa uMagnethi Zimvula. Esikhathini eside bengiphila ngokuhlupheka la ekhaya ngenamuntu ongisizayo umuntu ophila ngamathini ngicosha amathini ngidla nokudla lokhu ukufaka emgqonyeni kwaDodo Atracity ngisebenzele nabantu ngibuye la ekhaya iZulu Adelina nginethe
ngifike inansi indlu yawa ngingazi ukuthi ngenze njani naye nendlala engibhidele la ekhaya ngesimo ke ngasizakala kwakhama kumfana lo Modlo kaDladla wafike wangishutha la ngisenkingeni ebuhlungu wasengithumelela ke komeya ngiyabonga kakhulu nakumeya ukuthi ke esheshe eliphakamela udaba lami benobaba uMchunu ikhansela lethu. Umbhele uthi usesele yedwa njengoba esashonelwa nangabantwana bakhe. Ngihlala nomntanami lana nabantu bami bandlule emhlabeni ngagcina sengisale ngedwa ke ngokuphela kwamandla kokukhula kweminyaka ngahlala ngangabe ngisasebenza ke ngawumuntu osehleli nje kanjena ngiqhubela abantu amabhala ngibawashele ofuna usizo ngisize nginikele u30 ngenzela ukuthola impuphu ngiyiphilisa ngihlupheka nginganako umuntu. UNdunankulu KwaZulu-Natal nophinde abe ngusihlalo we-IFP uphonsele inselelo kwezinye izimeya. Into enhle kangaka kaze ngiyibone ubuhle bendlu ayakhile lapha umeya engathi sengazi ukuthi zonke imeya ngikhipha umyalelo ukuba lapha KwaZulu-Natal imeya zenkatha nje aziyenze lento eyenziwe lapha ukuthi labantu abahluphekile zisike inqulu ziyobasiza bangazibawelwe izindlu phezulu kwabo. Manje ke umsebenzi omkhulu lo ngoba kuona umsebenzi kahle wenkathi umsebenzi kahulumeni kodwa wonke umuntu lokhu kuyikhwelo ukuthi noma kuthiwa somabhizinisi noma kuthiwa osopolitiki noma kuthiwa abaholi bamabandla kufanele bahlanganise izandla kusizwe abantu laba bakithi abahlezi ngaphansi kwesimo esingesihle. Imeya uMasipala iNkosi Langalibalele ithi yabona ezinkundleni zokuxhumana ngodaba lwaMbhele. Ngempela ngomhla ka12 December indlu saqala sayakha njengoba namhlanje ngokusamcela uhlalo wesifundazwe saKwaZulu-Natal ubaba uSompisi noNguprime ukuthi sicela ke azosihandovela lo msebenzi esesiwenzile. Umsebenzi lona ke cishe nibonile ngaphakathi kunama bedroom awu3 kunekhishi sitting room yonke nje ifurniture ikhona ngaphakathi. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisefria Escort. Amalungu eqembu lomkhonto wesizwe phatha ashaya kumduvo ngaphandle kwamahhovisi ebhange laseThala kwinxangathelo ezitolo esedolobheni naseshowe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal namuhla. Uhlalo leli qembu kwisifunda iKing Cetshwa usiboniso Xulu uthi ngalokho bafuna uhulumeni amise ukuvala kwaleli bhanga kodwa lenze libe semthethweni njengoba ukuvala kwalo kuphazamisa inqwaba yamabhizinisi kanye nabantu abebengamakhasimende alo. Amalungu omkhonto wesizwe phathi abephetheke izingqomphe ezinembhalo eyahlukene ephikisana nokuvala kwaleli bhange. Lamalungu athafuna ukuthi uhulumeni ke akuvimba ukuvala kwalo kodwa leli bhange alenze libe semthethweni njengoba livele linayo ilicense yokusebenza. Leli qembu ke lithi ukuvala kwalo kuza nomthelelo omubi kumakhasimende abesebenzisa leli bhange ekuhlanganisa nosomabhizinisi. Balinganiselwa ku250,000 amakhasimende aleli bhange aphazamisekile ngenxa yalokhu. Laba bafuna ukwazi ukuthi lamakhasimende kumele ke kwenzeke kanjani kuwona. Asihambisani ke nakho thina njengomkhonto wesizwe ngoba kuningi ukuvalwa kwebhanki okungase kulimaze kubantu bakithi abamnyama laba thina esibamelele ekuthenini sifuna bethole inkululeko ephelele isikakhulukazi inkululeko yezomnotho. Uma kuzophinde kuyiwe ezinhlakeni zomnotho okuyizona okufanele ngangabe bakhululeka kuzona kuyasikhubaza ke thina ukuthi kanti uhulumeni lo okhona usebenzela ngakuluphi uhlangothi ngoba uma singaya kwi-detail iThala Bank la eKZN linabantu esithi phecelezi ngolimi lokucela itiye okuthiwa ama clients about 257,000 abasebenzisa iThala la eKZN. Now uma uvala leli bhange uthi bonke laba bantu ezimalini zabo abanye abahosoma business abanye ababenga imali zabo abayithola ngeindlela ezahlukene zokuzama impilo uthi laba bantu lezimali zabo nalokhu kubhenka kwabo kwenzakaleni ngabo. Baphinde baveza ukuthi ke uhulumeni ubengenza kangcono ukuthi ke alithuthukise kuleli bhange unokuthi ke alivale. Ukuvala kwalo leli bhange kuza kuvele nje la kuleli lisabhekeneke nenkinga yokwentuleka kwamathuba emisebenzi. iThala siyalazi ngokuthuthukisa abantu abamnyama emabhizinisini libanikeza amaloni ukuthi bekwazi ukuqala amabhizinisi kodwa uma uya ko-Absa nako FNB bafuna into ekuthiwa i-guarantee
ukuthi yini ezokwenza ukuthi bekwazi ukunika imali eyisivikelo ngasohlangothini lwabo. Okufuneka ukuthi umuntu nomuntu umuntu ozoqala ibhizinisi uzoyithatha phi into eyisivikelo ngoba kwamali uzoqala ibhizinisi akakabi nayo kodwa uzothi wena ufuna into eyisivikelo kulomuntu. Okwesibili kunezingane kunomama nobaba abasebenza ethala. Uma livalwa leli thala laba bantu bonke abebeqashwe ithala bayosebenza bazophila ngani? Uhulumeni wethu ukhuluma ngokuthi ulwa nokwakha amathuba emisebenzi. Ikona yini ukwakha amathuba emisebenzi uma uzovala abantu uzovala isikhungo sokusebenza udiliza abantu emsebenzini. Bangaka abantu kwaZulu Natal abazolahlekelwa imisebenzi. Kanti ke nophiko lwentsha nalo luthi ke uhulumeni akenze leli bhange libe semthethweni njengoba kuyilo bhange elikwazi ukusiza abantu abasha bekwazi ukusiqalela amabhizinisi. Istrike somuntu omnyama siyaqhubeka. Uma ukuthi ugovernment ukhetha ungamlaleli umuntu omnyama namanje lokho akuyona into entsha. Kodwa sikushoyo ukuthi noma inini ihistory izohlezi imkhumbuza ukuthi wavala ibank lomuntu omnyama while as umkhonto wesizwe were calling for a nationalization of ama-bank. But at this point ithala is an example of mesithi ugovernment akabe in charge of ama-bank kunokuthi ke ibank aliformalize ayi ukuthi i-license of operator alinayo. Ugovernment can make it possible but because at this point sibhekene nengcindezelo yogovernment we-GNU so sibona lokhu kuyi-political score abazama ukuyenza. Lesikezi indaba ze-1 KZN TV nguSamgeliswe Nqulunga ngiseshowe. Umama womntwana oneminyaka eyi-11 okusolakala ukuthi unokubezwe ngokocansi uthi wabona ngokuthi umntwana azichamele ukuthi ikhona inkinga. Lo nesifazana wasendaweni yaseMakhosi eMthwalume ogwina seningizimu nelikaMthani engeke semdalula ukuvikela umntwana uthi kumntwana umtshelile ukuthi unokubezwe ihlobo sakhe kanti lokhu kwaqala nyaka enye kuze kube manje. Uthi kokumzwisa kubuhlungu ukudedela kwamsolwa ngoba kuthiwa kabukho ubufakazi. Umama womntwana oneminyaka engu-11 ubudala waseMakhosi eMthwalume uthi bukhulu ubuhlungu abuzwayo njengoba kunyukubeza umntwana wakhe kanti kusolwa isihlobo sakhe umama. Uthi uqala ukusola ukuthi kukhona ungahambi kahle ngesikhathi umntwana ezichamela. Umntwana hamba ukwenza itiye ekitchen enza lento adala. Mefika ubhudi lo afike avale isicapha athi ngakuthola kahle wedwa. Mefika umntwana ambamba amabele amfaka umunwe. Ngokunye waphinde futhi wambamba egeza endlini. Kusho isicapha kulendle around egeza umntwana amfica umntwana esageza esanqunu kodwa ipaint ebesagqokile ipaint mesha umntwana kodwa engakalikhumula esageza isingenhle. Mefika asho umenzi athi ngakufica kahle unqunu kade ngangihalela abesemthatha emphosa embhedeni kunembhede khona lapho khona kulala inkukhu kodwa khona nomuntu olala nje oziphuzelayo kuyona londle. Afika amgenqe lapho kulombhede uthi umntwana amfaka umuno abesekhipha okwamphambili wakhe abesofaka emntwaneni. Uthi ngisukume lapho ngikhale ngiphindele ngihambe ngogeza ngiqede athi make ewasho ngizokubulala. Uthi okufike kwamdida ukuthi sekunomakhelwane osezibulele washiya incwadi yokuxolisa eveza ukuthi uyena onyukubeza umntwana. Okay kunomuntu osezibulele ubhala incwadi wathi uyaxolisa kumina kodwa izona mangayazi kahle incwadi ngoba mina ngakafundelwa yona. Ngisazwile ukuthi uthe uyaxolisa nganani ngokuthi udlwengula umntwana naye futhi. Ingiphathe kabuhlungu lento ukuthi hawo ingane ayishongo endikade ngizama endinganyama ngifuqa manga kube likhulu nokuthi likhiphe. Kwayiloko okuqala bekunzima kuyona ukuthi isho even lokuqala. Uthe mbuzisisa umntwana wakhe uvumile ukuthi nalo ozibulele ubemnyukubeza. Uzohlala phansi futhi umntwana kwenzakaleni kanti nasi sigameko sivela kanje. Umntwana aqale asho ukuthi yebo ma naye wangithinta lo umakhelwane ngoba lo ozibulele umakhelwane wasekhaya yena. Athi yena naye wangithinta kabili benginokuthi manginenkinga esikoleni nginikwe ihomework ngihambe ngiyokwenza ihomework kwakhe unengane ebeyingisiza ngehomework. Uthi lukhulu uvala nalo njengoba umsolwa oyisihlobo esededeliwe. Umuntu osemndenini futhi owaziyo everywhere la ngikhona kubuhlungu and umntwana bemsabisa and angazi ukuthi la ekhona njengamanje ucabangana and na umntwana uthukile kakhulu
yize noma ngimthatha ngihamba na ngithekwini unethembo lokuthi mhlawumbe emehleni nami ethekwini uzoba protected anginako nami 100% ukuthi uzoba protected ngoba usisazohamba nakhona esikoleni ngeke ngihlezi ngihamba naye esikoleni so angeke ngazi and ngibhlungu ngaloko ukuthi ungaphandle kodwa umntwana yena akaze futhi akushintsha ukuthi ukwenzile lokho. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko athi likhona icala lokunyukubeza eliphenywayo. Police in KwaZulu-Natal, through the specialized unit, the Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Unit, are investigating a case of rape after an 11-year-old girl from Makhoso area in Mthwalume was reportedly raped by a person known to her during the period between September 2024 and February 2025. It is further alleged that a 62-year-old man who is a neighbor to the family of the child was found hanging in his room on Monday, the 10th of February 2025. An inquest docket was opened and investigations are underway to determine whether the suspected suicide had any link with the case of rape in question. Lombiko beniwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Ake siyedolwane nabeselo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Owezempilo uchitha eyokwentula imishanguzo. Inhloko yomuntu uNkulunkulu edlulisela indlu kanti abe-MK bashaye umduvo ngaphandle kwethala. Iqembu le-IFP liqhubekile nokuzidlela amahlanga ngenkathi linqoba ukhetho lokuchibiyela kwa 15 ngaphansi kamasipala kwaMhlaba uyalingana nokuwadi bekade iphethwe iqembu likaKhongolose. Le wadi ibhekwe kakhulu ngamaqembu ahlukene kuyi-ANC, NFP, MKP, AEF kanjalo ke nenhlangano ebizwa abahlali basemkhanyakude movement. Iqembu IFP liqhubekile nokuzenzela uma kunokhetho lokuchibiyela njengoba leli qembu liphinde lahlwitha uward 15 ngaphansi komasipala uMhlaba uyalingana nobe kuyiwadi beliphethwe iqembu likaKhongolose. Amaqembu ezepolitiki ahlukene abonakala ephuma izikalo zonke kule wadi enqanqa amavoti kodwa wazanga libone edlalayo njengoba kugcine kuphumelele iIFP nesizophathwa ukwenzile Mthembu. Leli qembu lizokelisa ukubonga ngokwesekwa kwalo. I-by-election ebesinayo lapha uMhlaba uyalingana la nqobe khona iqembu lenkatha ukhombisa ukuthi iqembu lenkatha liyaqhubeka nokudlondlobala ngoba iqiniso ukuthi ngo-2011 sase nomasipala ababili namhlanje nomasipala abaningi esifundazweni. Ukunqoba kwaleli qembu kulinika umdlandla njengoba kubhekwa ukhethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ka-2026. Amaqembu afana ne-ANC, MK Party, i-NFP, i-AEF kanjalo neqembu abahlali basemkhanyakude movement bakhale ngaphansi kulolu khetho lokuchibiyela nobelibhekwe ngabomvu. Uhulumeni wesifundazwe sihola uhulumeni wesifundazwe sinana ongqongqoshe nakuzwelonke. Ama-elections amaningi siyanqoba njengeqembu la-IFP. Lokhu kukhomisa KwaZulu-Natal bayethembe i-IFP. Esibonga kakhulu ukubona ukuyivotela i-IFP kodwa sicela ikhansela elikhethiwe kuba libasebenzela abantu ngokuthembeka ngoba umyalezo omkhulu ukuthi masukhethiwe awube isikhulu kodwa uba isisebenzi zabantu. Sicela nje lokhu phela ikhansela lethu libe isisebenzi zabantu. Umasipala uMhlaba uyalingana usazoqhubeka nokuba ngaphansi kwezandla zeqembu le-IFP. Ezindabeni z1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Inhlangano yabantu abangasebenzi yaziwa nge-North Coast Workers Forum ichitha izinsolo zokuthi iyagwazisa ukuze itholele abantu umsebenzi. Le nhlangano isho lokho ngesikhathi nomhlangano wansuku zonke eRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal emzamweni wokuphendlela kumsebenzi abantu abangasebenzi ezimbonini ezakhele eRichards Bay. Umengameli wenhlangano uNhlakanipho Ndlovu uthi labo abanalezi insolo abeze nobufakazi ngaphambili. I-North Coast Workers Forum ibukeka isiyithemba labantu abangasebenzi esifundeni iKingcetshwayo. Lokhu kubonakala njengoba ke amakhulu ngamakhulu abantu abangasebenzi behambele kumhlangano lenhlangano wansuku zonke
kulandela ke ukuvela kwemibiko ethi ke kunemboni enkulu okuvuleke kuyona kamathuba omsebenzi eRichards Bay. Noma inkampani eziningi zigqoza namathuba kodwa kuFebruary sesinabo abantu aba over 500 abase inkampanini eziningi ngokwehlukana. Sinabo abalapha eMondi kule project enkulu okuyiyona engicabanga ukuthi isukumisa abantu ukuthi bevuke beyithathe bezohlangana njengabantu abafuna imisebenzi nabangabafesi. Kunenkampani ke eziningi ezilapha eseyifikile already eMondi eyodwa esikwazile ukuthi at least ikhombisa ukuyimisela okuthiwa uStefanot yes okuyiyona esibathathile abantu. Sisaxoxisana ke kakhulu neziphathimadla zaseMondi ukuthi udlame ngeke lusize abantu nampa abasebenzi and siyadinga ukuthi laba bantu bebenefite kuzo zonke nje izinkampani nama project enzekalayo la eMhlathuze naseRichards Bay. Umengameli lenhlangano uNhlakanipho Ndlovu usoleke labo ababhebhethekisa ke lokho akuchaze njengongelona iqiniso lokuthi kulenhlangano uyagwaza ukuze ke ikutholele kumsebenzi. Ichilo nenhlamba ekuhlaselwa nje kwabantu abalekelela abantu abangalekelelwa umuntu, abantu abanganakiwe ukuthi bawathola kanjani ama skills, banikezwa kanjani ithemba, basuswa kanjani kwidakamizwa. Akekho umuntu ongalandwa abekwe la achaza ukuthi wagwaza, uzogwaza kanjani engenalutho. Sike sazizwa ke lezo nkulumo zikhulunywa, kodwa ngeke ngithi kubalekile ukubuka ukuthi ubani osho lento, uyisho ngayiphi inhloso, ungubani yena. Lokhu abakushoyo siyakweshwama kodwa sikuthatha njengenkulu iattack kwi-struggle nomzabalazo wabantu abamnyama. Siyabaphosela ke inselelo labo abathi khona abantu abagwaziswayo abeze nabo ngaphambili laba sebe benenhlanhla yokugwaza bakwazi ukuthi ebeqasheke ukuze sizobabona laba bantu ukuthi bangobala abantu abanesihluku esimbi kangaka ukuthi ngathi umuntu ehluphekile uphinde umgwazise ube ungeze ukumqasha ngoba asikuqashe sikuqondanisa nomqashi. Lenhlangano ithi ke enye ingqinamba ebhekene nayo ukungabikho ukuxhumana okucacile nezinkampani ezithola umsebenzi eMondi kanye nokuqasha kwabantu bangaphandle uholele ekutheni ke abantu kubethuthuleke ngobuningi kulomhlangano wanamuhla. Stefanot unabantu abaqashile kithi engicabanga mhlawumbe ba over 300 manje abathathile kithi njengomphakathi. I-challenge esinayo ustimula, akukho bantu abathathile kithi njengomphakathi. Kube nenkampani okuthiwa uRoadcon naye esiswathi inikeza umsebenzi eMondi njenge-main contractor. Ustimula, uRoadcon bese kuzoba uLovemore. Lezo nkampani izona ezisibekela ukuthi umphakathi ube ngaka ngoba ubantu lezo nkampani nazo zeze ngendlela okwenze ngayo stimula ngaba sinayo inkinga esibhekene nayo njengamanje kuphuma umphakathi ngobuningi ba ube ngaka. I-North Coast Workers Forum iveze ubufakazi ngabantu ababengasebenzi asebeqashiwe Transnet abaqhamuka kuyo lenhlangano. Ezindabeni ze1 KZN TV kubiNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Ukubulawa kwamasotsha akulela le-14 ayitholeneke phezulu ngezulu lezandla nophakempe be-M23 empumalanga eDemocratic Republic of Congo ngenyanga edlule kuvuleka isikhala kumbutho wezempo kulelo linkanise kulela lizwe kuyogcina ukuthula. Idumbukezela lamasotsha efikile kuleli laseNingizimu Afrika namuhla nokulindela ubakeze edlulisele kumndeni yawo namuhla kusihlwa. Kwehlukene ke imbono kubantu abakulelo kwelo ukuthi kumele yini lelizwe liphinde lethumele amanye kamasotsha eDRC ukuyovala izikhala zalawa abulewe nokuqinisa nje umbutho ukugcina ukuthula okuleli yalizwe. Angisiboni isidingo sokuthi aphinda ahanjiswe futhi amasotsha because shothi sogcina siphelelwa abantu abazosilwela thina eSouth Africa. So umbono wami uthi ngcono kuzanye enye indlela angenziwa ngayo kodwa le yamasotsha angiboni iphasa ngoba phela shuthi sike yazanywa yahluleka. eSouth Africa ayingakuvumeli ukuthi amasosha ala eSouth Africa asuka ayolwa ngale eCongo because abaseCongo nabo mangathiwa siba nempi la eSouth Africa ngeke sibavuma ukuthi amasosha abe ezingala. Kodwa futhi lento eyenzakele phakathi kweDRC mfowethu yonke nje lento eyenzakala mfowethu ibhlungu kakhulu because nje sekulimala imiphefumulo yabantu kodwa sikwaziyo nje mfowethu esiclear ngakuthi mfowethu isosha nesocial film emsebenzini wala ngithi so engakusho mina mfowethu ngoba vele sekhona imiphefumulo esilimele vele so South Africa sesilimele bhuti so ngokubona kwami iSouth Africa bengimele ke sihambe yolekelela isize ngoba vele sesilimele nalokuthi phela ke njengoba sesike sachaza before ukuthi imiphefumulo noma ukuhamba komuntu akumnandi yabo ezamasosha mfowethu uma ukuthi khona into noma iagreement noma isivumelano seSouth Africa phakathi kwawo lamazwe wayo mhlambe esivumela ukuthi iSouth Africa ifike izolekelela uma umsebenzi noma iduty esosha isocial film emsebenzini body. Mina umbono wami uthi abakhishwe nabo laba abadingakalayo
bebuyele khona eCongo ngoba okokuqala as South Africans amathuba omsebenzi masengekho sijika sikhale futhi as much as bengamasotsha babe nesivumelano esithize kodwa bayazi nabo ukuthi i-social fell emsebenzini wabo. For example nge-COVID-19 kwasuka odokotela besuka le bezosiza la sasingazi noma bazoshona noma kwangenzakalani. Luckily ke kwakekho kowashonayo kodwa siyakubonga khona lokho kumndeni ke elahlekelwe sithi dudu Nkosi yami kodwa kulaba abadingakalayo nalithuba liyavela abahambe beyola khona. Ngibhlungu ngalokho kwenzakalile ukuthi amasosha ayoshona lena. Umbono wami ukuthi na abayibambe bangasaya because kophinde kufa abanye futhi kophinde futhi siqhubeke phinde siletha amanye futhi hayi abangasahambi amane nje manginesivumelano esikhona amane sivalwe ngokuluza ngokuthi siyaluza abazali laba beingane nabo yibo lo agreement akufanele ngabe kusadedelwa abanye futhi bephinde beyofa because nawo baluza imindeni yabo ngokungenasidingo asisazi sivumelane sokuthi sithunyelwa amasosha kwenye indawo ukuthi beze befe siyafelwa but asazi ukuthi le agreement yayivume kwakuvume kwesiphi isivumelano ukuze kufa abantu abangaka. So ngokwami umbono angiboni ukuthi kufanele kuphindiselwe amanye amasosha aphinde yoqhubeka yofa futhi. Ake siye etolweni nebeselo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Owezempilo uchitha eyokwentula imishanguzo. Inhloko yomuntu nankulu edlulisela indlu kanti abe-MK bashaye umduvo ngaphandle kwethala. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ungu-18.48 kuyidola lasemelika bengu-23.12 kupondo waseBrithani libe ngu-19.28 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime ku$2,893.18 ounce kuthi intengo yolongahluziwe ibe ngu$75.18 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lebhola kaNobhutshuzwayo labadlali abangaphansi kweminyaka eyi-17 bakuleli uVela Khumalo usethubeni lokungena kemlandweni abaqeqeshi basemzansi abahlaleke ebhentshini emqhudelaneni yomhlaba. uKhumalo ubuye kaqeqeshi iKaizer Chiefs ku-DStv Disc Challenge uzohola amajimbosi emqhudelaneni Africa Cup of Nations CAF ezokuba seMorocco ngomhla zingama-30 kuNdasa kuya kumhla zili-19 kuMbasa. Iqembu lakuleli libuyiswe seliphumile kulo mqhudelwano ngenxa yokwentuleka kwamaqembu. Lehlulekile ukuzibekisela kwindawo kulandela ukukhala ngaphansi kwandululo amanqamu weCOSAFA Youth Championships emva kokwehlulwa iZambia ngenyanga kaZibandlela uDisemba odlule. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Ninebo umlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kokosha nesemabedlane ziyaguqeza namuhla. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.